Ngabushengi bafowethu sanibonani, this is your boy Sotholo. Ngisangoma samagama ngenyanga ngilapha ngamazwi ngidla amabala mina ke ngileli qilile isikhathi emhlanje kumapheka nethu kubuthela ngiqala ngiyisa ngiqhuba intwana ngiyisa nginjalo nje angisabe insizwa lalela namhlanje bafowethu niphathe kohlelo mnandi kakhulu ingena kulayini noma ngafuna ukusala ngene emgcini asizweni kuma sister ukuthi siphathele namhlanje asiyeni my sister uyaphila ngiyaphila ngikhuluma nobani namhlanje ngiyaphila nami Nosi uNosi cela ubuze besifuneleleni kambe namhlanje ngifanele ukuthi kanjena ngifanele ukuthi ngifuna ngifanele ukuthi ngifuna ukubuya ngale ngobaba wengane yami lo onguhle njalo manje ngicela imali yama-pampers uthi akanamali ekubeni ehambe emathaveni yophuza nezinto zabangani bakhe ubaba nje o-useless akekho present empilweni yengane yami kahle kahle. Ngicela ubuze ubani igama lobaba wengane? uSiphesidla wamdence. uSiphesidla. Layelani bafowethu niyezwa lapha emakhaya kunobaba abangondli bekhwetha abangani babo bafethu behlule ingane zabo bokwani bafethu umama muhle kanjani uyakhala ukuthi ingane yakhe ayondliwa lo mama uyazondlela ingane yakhe my sister ngiyexolisa kakhulu kuzo lelo daba ezwana kodwa ngiyacethembisa ukuthi sizombheka uSiphina somthola futhi bese siyaxhumana nawe bese siyamlandela sacela ukukhuluma nje nomjito wami sethi uxoxisana naye uGhost bese siyakuthinta ngiyabonga bafowethu bese ngikhulume noGhost bese ngiyabuya kini nazo. Sure Ghost nazo-ke mfethu sesibuya ku my sister man awuzame ungitholela bethi uSiphe Mbenze bathi wakhona ngapha kola imili ya mfethu ngiyacela kuyaphuthuma nje alright nazo sure mfethu uGhost uthi uyamthola uSiphe manje asiyini. Alright my sister asihamba sheshe uSiphe semtholile uGhost asheshe nanyo lo yamjida lo uyahamba yazi sheshe nanyo amjida something ngani manje brazo hamba kanjani wethu? Sure uSotholo leyo ngena kulayini hamba kahle ngiyaqonda nazokuwena uSiphe sure yimina phezulu manje amakhamera hayi khuleka amakhamera hamba nami yebo umsebenzi wami ngisebenza ngamakhamera hayi khuleka ngamandi amakhamera amazi my sister hayi phezulu manje yibu mana manje abantu abe camera icina sisakhuluma hayi amakhamera khuleka amakhamera baviturizer mina wayeka wena abhekene nami ngisebenza ngawo vele ngibheke mina or ayisibheke mina manje yekeli man ngeke siqede yabona uzofakela namehla abantu man emazi my sister ngiyamazi my sister alright inhlanganisweni no my sister cha no ngazi sihlanganiswa alright ngoba wena wazi mina ngizokutshela ke zwa no my sister inhlanganiswa ingane wena lohluleka ukuyondla hayi namazi lokho uyayondla ingane hayi anginayo ingane my sister nangu uSiphetha kana ingane nawe phela ngithe kusuka amakhamera mana bethu mlalele bese khuluma kahle ngithi amakhamera wahlangene nawe hayi mana amakhamera wahlangene lalela bethu nangu my sister uNosi uthi wena ingane awuyondli amanga ndawo hayi man wena uqale waphika lokho wathi wena awunangane noNosi wena wayondla ingane umuntu olale tap ubani Siphe mina ngale thethe ulale tap lo nini lapho ngibona nethethe ngelilanga sisihamba nolova uhlele emagameni hayibo hlala yangu wayondla leyo ngane le mana nekhamera man msula nekhamera man manje mokuthi ulale tap angithi wena wamthatha mhlawumbe kulezi ndawo mokuthi wamthatha khona kodwa mawusuyazi mawusukusho lo isithunzi sami Siphi unaso esakhe sale ngane ungayondli esakhe mana manje isithunzi sakhe sicabangela abalale tap ngaba alale emagameni nengane le ala ahambelele emagama bezolana naye futhi uthini ngayo mfethu ingane yakhe ngithi eyami ingane awuyondli ingane ngathi akayilethi ingane izohlala nami ngiyasaba ukumnika imali mangimnika imali ngazi nganizobili izohambe yodla tap alright thengela ingane lezi zinto ezidingayo uhambise basi mangithenga amasi bawadle kubo ingane uthidlani hey mana nekhamera mana brazo nekhamera mana nodlama mana mfethu manini mfethu soyilungisa kanjani lento ngoba my sister mayikhanga ukuthi wena ingane awuyondli tap alright anisathandana ngithi asithandana yabona manje lokho kwenza sokumlawula lalela my brother imali mangiyifaka mina kubo
it's either ye-tap noma yondle kumndeni. Le nto le ingane ayinazo impahla. Ngithi ngiyayibiza ingane yami abafuni ngayo kubo. Isimpulike le nto mfethu. Thengele ingane impahla ufike nempahla inazo impahla. Bese qopha ibhonyo bakhona. Angithi uzokwazi ukuyibona lapho. Usewayenza le nto wayibona ayikaze yenzeka ngithi. So uthenga impahla, uthenga ukudla, ukuhambisa ingane. Lalela yabona my sister kube uyakwenza lokho ngaba akasifonelanga. Yabona? Ngabe community noma labantu ababo akini ezokhuluma nami. Kade sangikhuluma nawe kodwa ungilaleli. Ukulalela abangani bakho. Uyaqala wena lokho. Angiqali. Alright. Why manje uthi wayengazange uzokhuluma nawe? Wena ukhetha amajita over yena. Qatheni ngabuka kumanje. Hayi yekela my brother lalela yekela amakhamera. Man wambe man. Ingane yakho ingane nami ayize kimi. Iye kumawayi. Iye kumawayi. Isikhulu ethi ingane. Ingane yakho. Ina 4. Inanga my sister. Ina 3. Buka uyazi neminyaka. Bras buka mfethu buka. Goje kancane. Ikhona into ethukeja kancane enganeni yakho. Ikhona into ethukeja kancane. Machita ibanda responsible for ingane zenu. Bona ungageja phela. Enganeni yami. Lo muntu lo. Enganeni yami. Yes ayikho perfect mfethu kodwa enganeni yami ngikwazi. Lo muntu lo mhlawumbe ayikho into engamazi ngapha. Ikhona into enjalo. Mhlawumbe akekho umfana ongamazi. Ikhona into enjalo. Yasi ukuthi mina ngiyindoda noma mina ngiyindoda. Lalela my brother. Lalela. Mina ngiyakwazi ukuba responsible for into zami wena nje uhlelo kuba responsible for ingane yakho mfethu. Hayi lalela hlukana necamera. Mfethu buka. Ngihambe. Uhambe leni? Angeke. Uphinde ubaleke lento yenze enganeni yakho. Futhi wena inkinga zakho uyibalekela zonke. Yonke. Nini? Ngizoqala namhlanje. Ngoba sekufike thina. Wena kushuthi ingane mbe ngiyondla. Into engiyekisela ukuthi mawa uyaphuza. Hawo. Yebo. Angazi noma wena usebenza oqala. So wena mawusuthi akayike ukuphuza uyamlawula. Nengane. Alright. Lethi ingane kimi mina ngiqhubeke ngisebenza. Uzohamba uyophuza nabangani kusho ingane yami. Bakhona uanbayi. Awe ma laba bangayithandi ingane abayithanda bangayibula nomnini. Manini singayifaki lezi zinto. Hayi singayifaki lezi zinto zokufaka abanye abantu. Bafowethu sisodwa la. Kodwa bras lokisa indaba yakho my sister. Cala nilungise. Uyemele usindaba yakho noJesu lo yekutshwala. Yekela utshwala. Manje my bras. Nawe uyaphuza angathi uthi nokumbona endaweni zokuphuza. Indoda. Indoda. Manje Inkinga iqala lapho manje. Inkinga iqala lapho manje. Inkinga iqala lapho. Inkinga iqala lapho. Inkinga iqala lapho. Sonke bafowethu la i50-50 siyalingana. Akekho omdala kunomunye la. So nje mfowethu wena kumele uvume iphutha lakho uthi no my sister yazi ngibe wrong lana la from now on ngizoyenza kanje nje ngikhombisa ukuthi ngikhona for ingane yami yabo ngisupport ingane yami ngibe responsible for ingane yami. Iyo nje into ekumele ngabe siyayenza manje le. Yobuni lo qale ngibuze ngengane lezi ezingaphandle. Ungani noma bezozondla lezo ngane. Usezongitshela ukuthi manje angondli ngizama ukondla bengafuni kubo. Khona abantu abangafuni ukuthi abafuni ukuthi ngisolethe ingane yami kubo. ngoba yini? Angazi phela iyanyathatha yini nazo. Awulobo abantu bakhe abathathayo. No bafethu yabona lento ayinayo inqubekela phambili. Ngeke iqhubekele phambili bese mengabiye utshwala. Nomfethu kumlawula lokho nawe. Umlawu okay fine. Uthi akayi kutshwala nje. Nayo ngilawule nje. Mayithonda ingane yakho. Mayithonda ingane yakho. No machita come on. Mayithonda ingane yakho kulawula. Ngiyilawula. Ayikho into enjalo mfethu. Lalela. Ngifuna nabantu bebona ukuthi ayikho into enjalo. Khona umuntu ekusekulawula ethi yondla ingane yakho. Ngiyilawula phela. No mfethu that is bullshit. Buka phela ngichwela. Lalela mfethu no angikuchwenza. Hayi no asingadu mfethu. Hayi angiphiki brazo. No asingadu mfethu. Kodwa mfethu lalela. Wena ufuna ukuba responsible mfethu. Umuntu mayekutshela ukuthi yondla ingane yakho. Yakulawula. Responsible. No mfethu singafiki lapha. Yabona phezulu. Lalela. Yabo okungakusho futhi lokho. Ukuthi ngokuyondla ingane. Cha ngizondla ingane yami. Nini? Lo angisayifunda. La musumbuza ngalo bese kuyi disrespect le. Unosi. Yes, angifunda ezihlanganisa naye. Mana. Awufunda ukuhlanganisa naye ekubeni nini engane. Ingane yami izongihlanganisa naye. Kodwa yena. So awukwazi ukuthi yena umfundi. Angimfundi vele. Alright. Naye angithi ingane yakhe. Yeah. Nawe yakho. Yeah. So awumfuni kanjani ngoba naye ufuna ingane yami. uyithathe. Yeah, ngithatha uhlala nami. Eyakhe. Okay fine. Kwenzakale ngalokho. Ngihlala naye almost 3 years. Ubungayithathi ngani wona lo? Abafundi. Eyakhe ingane. So lalela kodwa nami yami ingane. Nami yami. Lokho uhlala ingane yakho kini. Ayivakashi ingane yakho kini. Yes iyavakasha. Wayipho mina bengafundi. Yazi ngobani? Ingoba ngiyayonda. Simple. Ngayongayonda ingane. Kwazi Uyadakwa. ukudakwa ngenaphi? Akalali kubo. Ihlala noba ingane. Kungenaphi lokho? Akahlali yedwa ngithi kungenaphi lokho? So brother wena nje ufuna wena uhlelo kuba kumele story sakho mfethu yazi sengibonile uhlelo kumele story sakho. Hayi lutho awusimeli. Onye lo mjito obalekela inkinga. Ngeke bethu wondla ingane yomuntu ophuzayo. Ingane yomuntu awazi noma
le mali oyihambisayo ithi uyothenga utshwala noma uyokwenzani. sithe masiqala Ingane akumothi ebhenki. sithe masiqala inkulumo bethu hayi ingane mayisencane yakwenza lokho. Hayi yami angifuni lokho kuyami. Ayizi ingane Alright, thenga impahla ngathi wena awufuni lokho. Impahla lezo ongayithengi wena ngathi ujabuka ukuthi imali. Thenga impahla. Yazi kheshe khabo lo sisi lo. Eyakuba ngithi akuyona yakho. Wena thengela ingane yakho impahla my brother. Lo lezo mpahla maseqoka ezinye izingane. Bawumndeni. Hayi hayi ingane ayibuye kaMbhenzi. Finish. Kodwa kaMbhenzi lo sitshela ngawo nahluleka ukondla ingane. Asihluleki. Nahluleka ukondla ingane my brother. Leke. Uyayibalekela inkinga zakho. Uyayibalekela inkinga zakho. So lokhu sukulandela yezo. Ngibona ukuthi uba. So lokhu sukulandela. My sister. Ngiyabona umjida wakho uyalwa unodlame angazi singamisa kanjani. Kodwa le ndaba le ifuna ngathi mhlambe ungamfakela isondlo. Yabona kuyiwe court mhlambe ebe kubhalwe nje yabona ondle ngenkani ngoba engafuni. So man uyatohoza noma uyasebenza. Uyatohoza. Alright, at least ke mhlambe kube khona akakulethayo yabona. At least ngoba ukhala ngokuthi mhlambe wena uyaphuza yisa ngazi ukhala ngokuthi mhlambe wena uyaphuza. Kungcono mhlambe ethengela umasi ethengele lezo mpahlana at least engalethi imali. Angizwa my sister. Alright, siyabonga kakhulu my sister. Ngiyajabula nami ukuthi mhlambe noma singakwazanga ukukusiza mhlambe singayitholanga solution yamanje. Kodwa ngicabanga ukuthi kuzoba khona inqubekela phambili futhi nizosizakala nobhodi. Ngiyabonga yeso. Ngiyabonga. No bafethu. Sizamile ukumsiza my sister. Ngibonile-ke nanomjida bafethu uyalwa unodlame. Kodwa ngiyacabanga ukuthi bafethu way forward sizoyithola. Lalela-ke. Noma ufuna ukuzwa olunye uhlelo olulandelayo, ngena emgqeni. Yiwo lo futhi ungena kula yini asambili. Ngena kula yena. Bafana ngena kula yena asambili.